Umsombuluko omnandi kumphakathi wonke eNingizimu Afrika njengoba ke uSABC uKhozi FM isiteshi ke esisakaza ke ngomoya kuzo zonke izifundazwe zeNingizimu Afrika sigubha iminyaka engamashumi ayisithupha 60 years ubudala kodwa ke njengamanje ake ngibuyisele khona lapha kuvusizwe wakalanga ihambisana ke naye uKelvin Dludla eGoli. Umphathi weinhlelo zokhozi FM uZandile Tembe uthi bajabule kakhulu njengoba lo msakazo uhlanganisa iminyaka engaka wabonga nabalaleli ngokuhlala njalo beseka le station. Sizizwa sijabule kakhulu, sizizwa sizigqaja kakhulu ukuthi namhlanje sibungaza iminyaka engamashumi ayisithupha ukhozi lwabakhona. Siyazi kakhulu indima neqhaza elibanjwa lesi station ekuthuthukiseni umlaleli wethu. Ngakho siyabonga kakhulu ukuthi iminyaka neminyaka bakhetha thina njalo and siyakhula iminyaka ngaso sonke isikhathi. Umsakazo oshayela uhlelo uJabule Jule uDudu Khoza otekidiswa ngileka Lady D uthi okwenza le station isikhule futhi sehluke kakhulu uthando kanye nemfudumalo okukhona phakathi kwabasakazi kanye nabalaleli. Uma ubhekisisa nje abalaleli bethu sihashana ungaze ufunge ukuthi njoba sidonsana sihoshana kamnandi kangangomoya ungafunga ukuthi sihlala ndawonye kanti lutho yabona siyazibona futhi ke thina sihlanganisa izigidi ezishumi zabalaleli okusho 10 million ngezinombolo ngokubambisana nozwa kwethu. Omunye wabasakazi ababengaconsi phansi kubalaleli uLinda Sibiya uMr Magic kuthi abalaleli baqhubeke njalo nokulalela lesikhondla khondla somsakazo. Khulani njalo Khozi olmaphiko phiko nazise abalaleli boKhozi FM balaleli boKhozi FM siyabonga lento siyona ingenxa yenu. Owasakaza nabasakazi khona kubo KE Masingu Qobo Alex Buthelezi Mamwini Mahlangu Sakhe Sithwala Mduduzi Hlophe Makhawe Mkhize Gibson Mpanza Hubert Sishi ubaba usoke simbone Sox Kubheka uthi ngesikhathi sabo yayimbalwa imizi eyayinemsakazo kepha ke kuthenga ukuhamba kwesikhathi yangena imsakazo abantu nabansundu lwakhula kanjalo ke ukhozi okwabe kungu radio Bantu ngalesikhathi. Ukubheka uthi iguquke kakhulu indlela yokusakaza kwamanje kuneyabo ngakho ke ukukhula kwalomsakazo kuyabonisa ukuthi isizukulwane sabasakazi bamanje sibambe ngakho impela. Laba abasakazi banamhlanje ngiyacabanga ukuthi bayayanelisa audience yabo. Ngemumva kuka KE Masinga nabanye abasakazi banda abasakazi abamnyama kanti ngenxa yokubona isasasa kwathi ngo1960 kwase kusungulwa iRadio Bantu ngokuhamba kwesikhathi yabizwa ngeRadio Zulu nokwathi ngo1996 le stage saguqulwa sabizwa ngoKhozi FM. Ayidizela amabandla kaMjokwane kaNdaba bengathi phela liyafufutha. Sithi khula sikhondla khondla somsakazo nyone maphiko phiko.